ngoba lento yasinka la endodeni ukuthi wayeqeda ukumina nokuthi babami ngoba khona umuntu onganababa khona onganamama mangizolo ukuthi babami mntwami mami ngoba nje uthi baba wethu wasezulwini. Amen. Sengathi uNkulunkulu bakazi ukuthi kukhona ongakwazi ukuphimisela osesimeni sokungibiza. Makuthi lo obizako sibizelane sonke. Ubizele nabanye abangakwazi ukuphimisela lo baba. Bese wena uthi baba wami. Wow. Mina kunenge kufanele sikwehlise sikuthule before siyolanda abantu. Abanye bazojikiswa yilo ukuthi usesenomini usazibonakalisa usaziclassifya usiphethe kwenye level. Asehleni bafana. Amen. Uzake wathi wayehla. Wehla ngokusheshsha. Asehleni ngokusheshsha. Kubisikhathi asekho. Sokuthi uzakwehla ulinde izinto empisi ezizokwehlela phansi azikho. Ehla ngokusheshsha. Bese inkosi ingena enhlizweni yami. Idla nawe. Iyakubusisa. Ukwenzela umusa. Kwesinye isikhathi ubuKristu ubungubuphukuphungu. Isindebele sizokungudlayela. Yes. Ubona ngalo ngathi uphilanga kahle endlini. Ngakho abazalwane bayifuna ukuyimodify le nto. Bayenze ibukeke. Bayenze ibe ama-class. Yeah. Kanti uNkulunkulu akana class. Yes. uNkulunkulu akana qualification. Standard ukuthi umuntu waphasana wafikaphi. Lamajazi wakho. Ubona ngathi ukuthi ijazi lapho imibhande lapho usebenzela wena hayi umntana kini akusiyifa angeke aligqoke. Angeke alisebenzise. Sihlushwa yini kangaka ukuthi sithwalwe uzophakanyiswa ibhani. Hallelujah. Kunezinto bakuthini masingathi asizibaleni. Asizishoni ngamagama. Abantu khona abantu abaxolisa general. Okay. Ukuze amen. Usuka vala amanyala bakalo. Asivele ngalo nalo. Yeah. Mina oxolisa kimi yimi engizasho ukuthi sakumi. Yeah. Ungaxolisa uzithethelele khona abafolisa abazithethelele. Hayi mana nezina nawe. Kodwa uzofunani? Thethelele. Kodwa ufika lapha uyazithethelela yena. Before wena ucabanga ukumthethelela. Nalezo zinto ziyasivimba to reach out to the other. Uma sifuna ukuthi reach out asizidele. Yabona ukuzidela ukuthi izinto ezigamara. Yazi gamara. Ubona nje. Angingabheki ukuthi ngikuphi. Uma kufanele ngene edakeni bangene, uma kufanele ngenzini bangikwenze ngoba ngidlulisa the sacrificial love, the sacrifice of love. Unokusacrifice, ukusacrifice ukuzidela. Ukuzinikela wena qobo lwakho ngako konke onakho. Awubali. Awucount. Kunama economics ukuthi abantu abathatha ukubala imali. Sebenza nendoda yaba. Wakho wathi abantu imali. Chartered accountant. Manje ba uthenga isinkwa ufuna ireceipt yesinkwa. Ahlanganise.
imali engaka heavy uzowala phansi mangabala lezi mali lezi khona izimali esingazibali wabala kakhulu ubona ngathi yazi sewuqediwe wabala mawuya kule sasithi ukuthi last week ngikhiphe 100 rand uzoze usuke lomfundisi uzunenzani ngale mali ngokusathana usifuna khona lapho ukuthi sibe ma-accountant nala kungafanelanga sibuthe uma unikela awubheki ukuthi nginikela ngani sinama-account anama-stock order akwazi uyazidisciplina mara angazi umfundisi khona i-stock order izoya imali edlulela ngayo isuke emsebenzini i-debit order i-debit order ifanele ibe khona ibe yokuqala ithi uthi iphumile iphume yona kuqala bese ibusisa lezi uzithole i-account vele bathi balance yakho abanye imali kangaka hawu usisweyile amen manje sina simnikeza uNkulunkulu simnikeza amasalele thina for skin ekugcineni sasithatha lokho khona sisimutha khona kanti ngokwakhe umncisha into yakhe haleluya uthi uNkulunkulu singama-steward yazi steward yini umphathi wezinto zikaNkulunkulu nabantu bayakuthanda ukuphatha uma ayi-manager lemidlibheki ufuna nala simbona and akabhaliwe ukuthi so sasokwazi ngani ukuthi uphethe imayini uyi-director usifanela nami nje ufaka ibhanji nabo abanye fanele ufake ibheji yokuthi wase-Eskom noma wakuphi sibe sizokudedela ukuthi uhambe phambili ngoba abanye baze balwe bathi do you know who I am? Uyazi ngubani? Umuntu owazi balwela lokuthi fanele baziwe ngoba abafuna ukwehla abafuna ukuba i-steward uNkulunkulu ufuna sibe nezinto ezinhle kodwa simbonge ngazo uNkulunkulu uthembile ngalo muzi onawo uthembile ngale moto nayo uthembile ngawo konke onakho uphathe kahle ngoba okuseqinisweni ukuthi angeke uhambe nokukodwa zonke siyekopizana size sifumbathile uthi mawujoke ufumbathile phumula and die empty kodwa thina siba attached ezintweni base bathi mfake nalento zakhe mfake nale suit yakhe kanti yodliwa umhlabathi amen manje attachment yenza ukuthi ngathi siya owner lezinto ezingasizo umntwana athi isikolo sakababa le ashitwa baba baba la Eskom baba obekhaya uthi inkulumo yakhe ukuthi yena uphetheleya yakhe haleluya amen lokhu mina sikufundise ekhaya